Kubikwa ukuthi akasekho emhlabeni umculo kaMaskandi. Nginibingelele ngani zakwethu kuzo zonke indawo la kuhamba finyelele khona lo mbukiso. Mawuqala ukuba nathi ungakhohlwa ukucindezela subscribe button kanye nebell notification. Indaba ezibhlungu ezingena namhlanje ezokuthi uSicebi Dlamini umculo waMaskandi owaziwa ngenkosi yamagcokama udlulile emhlabeni. Lezi ndaba zivele ngokusakwa namhlanje kuthiwa le ngozi yenzeke phakathi nobusuku lapho ebe involved khona kwi road accident nangebhadi ke wase eyadlula emhlabeni. Lezi ndaba zishiya abaningi besashaqekile njengoba abaculi abaningi boMaskandi bezwakala bedumele kakhulu. Umndeni bongakaphumeli obala ngalolu daba ukuthi inhlelo zimi kanjani. Usawudaba nje olubuhlungu oqhubekayo. Thina nje sithi dudu emndenini akubalandeli nakwizihlobo nakubo bonke abantu abakhona. Sithi umoya wakhe ungalala ngokuthula. Siyabonga.